Ngiyabingelela kuzona zonke iy'nkundla zokuxhumana kanye nabezindaba. Namhlanje ngiqeda izinsuku ezingama-365 okuwunyaka ngisehhovisi likameya. Ngiyafisa ukuba ngazise umphakathi ngazo zonke izinto ezenzekile kulesi sikhathi. Izinto nje engingabalula kakhulu indlela engithole ngayo ukwesekwa amakhansela ikakhulukazi awo wonke amaqembu emkhandlwini okwenza ukuba uhambo lwami oluqeda unyaka namhlanje lube lula, ikakhulukazi wonke amakhansela enginawo esigungwini sokuphatha kwi-Exco. Kuningi esikwenzile. Ngifike ngomhla ka-20 June kwaba nama-project okwakumele ukuba aqale ngo-financial year elandelayo kwangomhla ka-1 July 2023. Nakuba lawo ma-project aba nesikhathi aqala a bit late, kodwa akwazi ukuba ethulwe okufaka phakathi ihholo laseshoba njengamanje esilimi ku-95% completion, ihholo la kwa-Ward 17 elimi ku-98% completion, kube khona umgwaqo olapha eSasco cishe uku-85% completion, kodwa futhi kuningi okunye okwenzakele. Kodwa phakathi kokunye bekunama-project engiwafice evele eseqalile kodwa engaphelile, kufaka phakathi le project ekade siyoyethula namhlanje yomgwaqo President Street esiphelile kade sine-handing over namhlanje. Kepha phakathi kwamanye ama-project kukhona ihholo lalapha emadampini ka-Ward 13, nalo nje emavikini amabili ezayo lizobe liyokwethulwa, nalo seliphelile. Yilokho mhlawumbe okwenzekile kakhulu umuntu angakusho odabeni lwe-infrastructure. Kodwa kuningi okunye okwenzekile. Sihambile sayolungiswa imigwaqo yonke yasemondlo, nakuba singayishayi isifuba ngoba endaweni eyilokishi elikhulu njengemondlo akufanele ngabe sisakhuluma ngendaba yokulungisa ama-gravel roads. Kepha ngenxa yemali esinayo silungise ama-gravel road ukuze kungabi khona umuntu ongakwazi ukuhamba ngaphakathi emondlo, ngoba bekunesikhala esikhulu sokuthi khona abantu abangasakwazi ukungena emakhaya. Kepha futhi isikhalo besisikhulu, hhayi emondlo kuphela, kuwonke ama-townships nala edolobheni, udaba lama-street lights esesihambe indlela ende kakhulu odabeni lama-street lights. Ngingakusho ngokukhulu ukuyigqaja ukuthi elokishini maningi ama-street lights esesiwafakile, kepha namanje akafiki lapho engi-happy khona ukuthi sekuyakhanya. Endaweni yase-Coronation sifaka ama-street lights kusuka ngaphandle nje ungena e-Coronation ngaphakathi elokishini e-Coronation. Ngakho-ke ngiyaqinisekisa ukuthi siyaqhubeka ukuqinisekisa ukuthi bonke abaqolisi bayakhanya. Nala ngaphakathi edolobheni sisebenza kanzima ukuqinisekisa ukuthi ama-street lights ayakhanya, ngoba ukukhanyisela abantu akusikho nje kuphela okwenza idolobha noma indawo ibukeke kahle, kodwa kudaba lokuphepha. Uma ngabe abantu behlala ebumnyameni, iy'mpilo zabo ziba sengcupheni. Emondlo i-mileage esayihambile ekukhanyiseni ama-street lights ayikafiki lapho ngithanda khona, kepha-ke siyaqhubeka. Besifisa ukuba kulo nyaka weyimali ozoqala ngomhla ka-1 July siqale uhlelo lokukhanyisa ikakhulukazi ama-high mast noma u-Apollo kunokuba sikhanyise ama-street lights kuphela, ngoba uma ukhanyisa u-Apollo ikakhulukazi ey'ndaweni lapho abantu behla khona ematekisini uhamba kakhulu indawo ende. Kodwa-ke njengoba soqala unyaka omusha weyimali, umkhandlu ngesikhathi wethula uhlelo lwentuthuko edidiyelwe kanye nohlahlomali, kunama-project kuzomele aqale ngoba sizoqala unyaka weyimali. Ama-project-ke angemaningi kakhulu. Ukwakhiwa komgwaqo kwehholo kwaMzwezwe okufuneka silakhe, ukwakhiwa kwehholo eMetzelsfontein, bese siqinisekisa ukuthi senza u-phase 5 womgwaqo laphaya emondlo kwabheka umthetho, nalapho khona namhlanje sethule ama-phases amane okuqala. Kodwa futhi okunye umsebenzi esiyenzayo ukuba kunemizi ewu-83 eyilokhu isalile eshoba ingenawo
ugesi. Usonkontileka useqedile ukufaka ugesi, silindeke ukuba kwenziwe outage by u-Eskom ukubalela nje izinto ezimbalwa ezenzekayo. Kepha akasigcini lapho, senza ney'nhlelo zomphakathi njengoba kade kuyi-long weekend nje kade ne-youth indaba ngikholwa ukuthi ihambe kahle kakhulu lapho khona onke ama-panelist akade ekhona kanye nama-stakeholders ekwazile ukunikeza ulwazi olubalulekile kakhulu kubantu abasha, nabo bathola ithuba lokuba bayibuzele futhi baphakamise lokho abakholwa ukuthi umkhandlu wabo kufuneke ukwenze njengoba singena kunyaka weyimali. Nengibonga kakhulu kubantu abasha basebaqulisini kuba baphuma ngobuningi babo ukuba babe yingxenye ye-youth indaba. Akuphelile-ke, ngoLwesine oluzayo umhla 27 nginesifiso sokuba ngihlangane nama-stakeholders ke sibuke lento eyashiwo abantwana bethu i-youth, sibone ukuthi yini esingayenza as a collective ukuba siqhubeke nokusebenza. Kepha-ke ngiyafisa kakhulu ukuba ngibikele abantu basebaqulisini ukuthi njengoba uhulumeni eqalile uhulumeni wehlandla lesikhombisa kuzwelonke nasey'fundazweni okuwuhulumeni wokubusa ngokubambisana, sinethemba elikhulu lokuthi udaba ebese kusikhala ngalo njengomasipala lokuthi incane kakhulu imali ewu-9% eyabelwa umasipala. Mhlawumbe into wonke amaqembu azovumelana ngayo ukuthi imali eningi ayehlele kwamasipala lapho i-service delivery yempela yenzeka khona nalapho iy'dingo zabantu zidinga ukuthi iy'nakekelwe khona. Siyethemba-ke kakhulu njengoba kukhethiwe undunankulu esifundazwe saKwaZulu-Natal ubaba u-A.T. Ntuli kanye nongqongqoshe ababekile okungabantu abanamava kakhulu, njengoba abanye babo bake baba omeya, abanye kade bewomeya. Ngakho-ke sizoba sethubeni lokuba sithole abantu abazoba nozwelo ukuba bazi ukuthi lapho thina njengomasipala esingafiki khona ngenxa yey'mali bona bangakwazi ukusilekelela bafike khona. Sibonge kakhulu nanokuthi umfundisi Thulasizwe Buthelezi okade umeya we-district uye usezongamela iy'ndaba zomasipala, ikakhulukazi sinethemba kuye ngoba njengondunankulu wesizwe sikaZulu uku-understand-a kokubili ukuphatha komasipala kanye nokuphatha kwesizwe ngendlela yesintu. Ngakho-ke siyabonga kakhulu, siyafisa ukuba abantu basebaqulisini bangayeki lekelela ngembono, baselekelele ikakhulukazi ukuba senze impilo zabo zibe ngcono kakhulu. Abaqulisi-ke banenkinga ukuthi banomphakathi oxubile kakhulu. Siney'ndawo zasedolobheni, siney'ndawo zasemalokishini, siney'ndawo zasemakhaya, siney'ndawo ongazi kahle ukuba uzozi-categorize njengamakhaya noma njengedolobha noma njengelokisi, okuyindawo efaka phakathi uNseka, efaka phakathi waShoba, lapho khona iy'dingo zakhona zehluke ngokwaneleyo ukuba zifuna njalo uma uyoyi-attenda ube nomqondo ophusile. Ngakho-ke umsebenzi osihlalele sonke njengomkhandlu, ikakhulukazi nami njengomholi okhona emkhandlwini, ukuba ngakho amasu ukuba yiphi intuthuko kumele ukuba siyifake ngendlela ezokwenza ukuba abantu bayibone impilo yabo ibangcono emva kweminyaka engamashumi 30 kwathatha uhulumeni wabantu abamnyama. Siyabonga kakhulu.